Nje akezwa, wenza izinto ey'thusayo, angazi nje, eyi, angazi nje ukuthi uthini indaba yakhe. Angi-understand we, oh, ngoba phela bengithi nje u-Eric uphethe kahle. Phuma nje, kade ngochecka abangani bami futhi, hayi. Oh, ufuna ungithatha ungibeke la endlini yakho mina. Engaka. Phela manje yini isiphi isimanga la endlini, ungazi ukuthi indle engaka manje, sengathi ungazi ubona amabhilidi. Nonhle, besiphila sowu-two. Wena ukwazi ukuthi wena kakapheli ngisho unyaka. Uyabona mfethu? Seziningi kakhulu, mfethu, ezenzakalayo manje. Ngitshethe ukhulelwe futhi manje, mfethu. Mfethu, ukhulelwe, mfethu, kodwa-ke ngizobe ithaya, mfethu. Yabona into engijabulisayo, mfethu. Ayi ayi ayi, yabona mfethu, sengibambe thula thula thula. No, sikhulu, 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 ngihlezi enkundla lakho, uzolimala. Amacebo phela nawe uqhamuka, ngeke kufanele ufike uthi angiyeke into ethile, uphinde ungangitshela ukuthi futhi ngiyenze kanjani. Sizoyilungisa, sizobona kodwa ukuthi senze njani ekugcineni. Kodwa nje kusala kuzomele ukuthi ushiyelwe ngolunye usuku, ovele aqhamuke ekuphathela amazambane namakabishi wodwa, njengoba umbona nje kungaze uthi Manje lo muntu, mfethu, ngezwa ngawe ukuthi wambamba ekhuluma nefoni, mfethu, ekhuluma nomuntu ethi akakwazi ukuthi bayiyeke le nto ngoba khona umuntu usemlimazile. Yabona. Right now, njengamanje, mfethu, uhleli emzini omkhulu kangaka, lo muntu akasebenzi, yena nawe usebenzi, mfethu. Manje uyithathephi lezi zinto lezi, mfethu? Tshela mina, sikhulu. Na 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 no. Lento yaqala kancane ngephupho, ngase ngizwa amazwi ekhuluma nami. Lento yaqala kancane. Lento yaqala kancane. Lento yaqala kancane ngephupho, ngase ngizwa amazwi ekhuluma nami, ngase ngiyavuka, ngathi ngiyabuka, ngibona isasa phambi kwami. I didn't wait, ngaxhuma ngahla, hey, ngaxhuma ngahla, angizange ngilinde, ngaxhuma ngahla, mngani, ngaxhuma ngahla, ngangalala kanjani? Yeah, hey, eh. Ecaba soze lahluleka, baby, lolu thando le. Hey, eh. I wanna know about you, mina, babe, are you okay? Nonhle, kwenze njani? Sikhulu ukuthi le ndlela ongiphethe ngayo, ngi-understand mina, kodwa nje ngikhulela ngathi awunandaba nami nje, ngitshela izinto ey'ningi. Yazi nawe. Nawe mfethu, uyazi mfethu, uyazi ngikhona, mfethu, ngifuna ukuthi ngikuphathe kahle, ngikunakekele. Sikhulu, awunandaba nje, ukhuluma izinto mina ezingiphatha kabi. Ngenzeni ngibona, mfethu? Susa le nto, mfethu. Yazi le nto, mfethu, izobe bekwenza ukuba ngathi manje uyangibonisa nomhlaba wonke manje. Kodwa sikhulu, kuyafana izinto ey'khulumayo nje, ukhulume ngathi mina ingane akusiyona eyakho. Hayi, angisho ukuthi angiyona eyami ingane, khululeka, ingane yami le. Uba uthi ingane kuyona ingane yami le, hayibo, ngizokubaba manje, yabo, yabo. Manje ngizoba ama-responsibilities ami, ngizowenza njengobaba, ngiyinakele ingane yami, ngiyenze konke ekumele ngiyenzele kona. Siza, ake khona siza. Siza? Yebo ma. Mbali, yazi uthini? Yebo ma, ngiyazi ukuthi ukhona usiza. Akusiwena nowathi kusizani, yahamba usiza uza kuwena. Usho ukuthi usiza-ke awumazi. Ake angimazi ma, akaze afike ekhaya. Oh, ingane yasiza yaze yangiyala, we Jesu we. Ngizothini kuma wakhe, we Jesu? Ngiyahamba mina njengamanje, angithi angibona. Yebo, ma. Sekufanele ngitile nalento yeni manje. Awucabangeke, awucabanga nje ukuthi ubani umuntu owaziwe usiza. Awucabanga nje ukuthi ubani amaziyo. Ma, Esifisa kuyena. Ma, akekho umuntu amazi usiza ngaphandle kwami. Kade ngizomfuna nje, kade kubhala i-maths namhlanje. Kade ngezanga nasesikoleni. Yabona nini? Nizosibulala sisaphila sibancane. Ngibuza kuwena, ngithi njengoba nje usizayo umngane wakho, ubani omunye wazana nosiza? Ngaphandle kwalo bhuti lo kuthiwa usikhulu ma, owenza i-music. Ubhuti? Yebo ma. Hey, Lo wenza i-music. Unobhuti futhi manje afana naye. Yebo, angazi wethu bazo-practice i-music, angazi kanjani. Lalela, ake sihambe ngikhombisa lowo bhuti. Ngeke ngidlale nina. Hey, ngiyaphila, njani? Right. Push, push. Nothing sure. Akuyona into engijwayele. You get whatever you need. Wembali, uyabona ngingakanani mina? Kunini sihamba la sizola sifunana nosikhulu? Usikhulu ma wena odumile endaweni angazi. Kwakugama lini lona leli sikhulu sani leso sikhulu sayiphi inhlangano? Ma. Hayi hayi akasihambeni. Ngeke phela mina ngize ngidlale wena. Sithini vele la? Awuhambe ima sikhulu, ima sikhulu ngasitshela. Hey, this is my house. This is my house. This is my house. Sikhulu, let's talk. This is my house. Please, please. This is my house. Qede ngale nje. Stop it, guys. Soqede. Sengathi unobuhle bolo. Nobuhle. Nobuhle omehlo madala. Kaze ngajabula ukukubona. Oh, ngaze ngajabula. Hawu oh. Wawuyephi nje kodwa singasakuboni kangaka. Hey, tell me. Wazi kahle ukuthi bengishadile mina. Hawu sengakhohlwa phela ngayizwa leyo ndaba. Kambe wawungekho. Ngingekho. Oh ngangijabulile ukuzwa lokho. Sengathi awukho right nje oh. Angekho nhlobo owahle right. Kwenzekeni? Hayi bo, akusiyena usizalo kadadewethu. Kwenzeni manje? Siloku ahamba ekhaya ngolwesihlanu akabuyi. Ngolwesihlanu kuze kube manje? Yebo. Wembhemu ngihambe ngifunisela nje le ngane le ingitshela ukuthi khona umfana ekuthiwa usikhulu. Kwavele kwasa ngiyini hawu ma. Yazi mina lokho ngagcina umbona lapha ezansi ehamba naye lo. Kwakulesine lapho. Sibuye esikoleni ntambama. Uba wakutshela ukuthi ukhuluma indaba yabantu abadala ngoba mina manje sengikhuluma ngisaduthule wena. Awusho nalokuthi ngiyabona. Abangani bakhe? Abangani bakhe angibazi nokuthi abakephi mina. Unomngani la? Angimazi omunye umngani ngaphandle kwami. Awumazi kanjani umngani wakho? Cha ubetshela ukuhamba nawe omunye abanye abakhe angibazi. Kumele uhambe naye ngoba uhlezi uhamba naye umngani wakho ngeke ungabazi abangani bakhe. Mbhemu ave ngisenkingeni lezi ngane azizwa le ngane azizwa anizwa. Hayi ngeke ntombi ungcono uvele uhambe uyoreport emaphoyiseni. Inkinga enkulu kanjani ingakawulandeli kade ihambile kanjani? Uzoyenza njani ke into enje? Nonhle nginengane mina. Kanti wena yindaba ungasho uma uzozala? Nonhle yami nengane. Yindaba wena ungasho uzozala? Yini angitshela? Angikukhuzanga yini? Angikukhuzanga. Angase ngakutshela ngathi ungeyalo khuza mozala ngimele ngifonele. So why ube mama wami lo? Khulu awukwami. Hey stop his man. Go out about it. Go out. Go out. Eric please. Eric. Bona lena yenzeka manje. Ingiyanyisa kabi. And akusento engayisukela kwami leyana. Ungibona nje nginezingane nami angifisi ukuthi ngenza. Ngoba lengane kadadewethu. Uyabona nje laba mfethu. Uyabona laba. Ah we. Impilo izokumangaza nje. Angithi oshaya lesikhathi leso ngoba sengihlale nomndeni wami. Buka nje manje ngihlele emgwaqeni. Awangenza isimangele madoda. Awe. And uhamba ukuhamba. Yeah, you ain't see me activated. You better hope that uyazi uqinisile ngiyabonga mntama. Sawubona mntaka baba. Ya ninjani bosesi? Awu. Nabahle ntokazi indaba. Yazi vele kwenzakala? Kahle ke nje mntaka baba unjani right? Sihamba ngodaba olubucayi lana. Manje ngiyabona ngathi ufuna uku-entertaina nabo abantu engihamba nabo. Angikho nhlobo lapho ngisacela ukubuza nje mntaka baba ngiyaxolisa ukuthatha ngale ndlela engithatha ngayo. Sisenkingeni lana. Sihamba sifuna intombazane encane ngomzimba. Injani? Impofu nje isilenge ngomzimba. Ani manje bosibami hamba nibuza wonke umuntu la emgwaqeni nje kunentombazane empofu elahlekile hamba nibuza ngizama ungicazela lokho kahle kahle. Saxolisa kodwa uthi inkinga siqale ngempela. Yazi nami nginey'nkinga zami kunabantu abangilahlele kodwa ngihambe ngibuza wonke umuntu la emgwaqeni. Shuthi ngivele nabona mina nabona umuntu social worker lale ndawo lazi wonke umuntu ulahlekile unjani umpofu omnyama unjani kwaziwa yimina. Sixolele ngempela sixakekile. Sosizini. la sikhona. Manje nifunani mina? Why unga-understand ukuthi sikubuza kahle into esikubuza yona? Why unga-understand? Why unga-understand? Awukhulume wena. Ma, sesithethe songishaya. Ningobani kahle, ningobani kahle kahle? Ningobani njengoba senifuna usizo kumina? Niyangazi kathi ngobani mina? Niyangazi. Cha, sikwazi. Awuchazele ubhuti ukuthi kwenzakaleni. Ebhuti sifuna intombazane ende empofu kumzimba. Asanda kwenza intombazane ende mpofu. Ihamba nokuthi sibheke. Ubhuti uzoyazi ngani ubani owaziwa ile ntombazane, njengoba sikuleli sayidi siyaleliwe ukuthi size ngakuleli sayidi, leli sayidi linalo muntu usikhulu. Kuthiwa naye. Imali ngizothatha inkinga. Bhuti, ingane iyachaza nkosi yami bhuti. Awuzele. Awu mina. Bhuti awuzele. Ngingayifaki ingane zami kuleli mzimba. Cha bhuti, ngikubuza into eyiqiniso, awuzele na? Ngoba ingane iyakuchazela ukuthi le ngane yami umamncane wayo. Ibe umuntu emenza ukuthi size sifike kulo mgaqo. Sihambe sibuza kuthiwa yazi mfane kuthiwa usikhulu. Awumazi mfane kuthiwa usikhulu. Sikhulu? Ehhe. Sikhulu oculayo. Usikhulu wenzeni manje? Kuthiwa ubezwana naye futhi naye. Kulahleka intombazane, khona intombazane ende. Intombazane kade zona nesikhulu. Kulahleka intombazane ende impofu enishoyo yena ulahlekile. Intombazane empofu. Cela usizo lakho ukuthi usiyalele khona sizothola labo bantu manje nje awasakwazi ukucabanga into ephilayo. Sicela usizo lakho nje kuphela. Mana nginiyalela usikhulu noma lentombazane ende ke manje noma lolahlekile. Nithini kahle kumina yazi angithi. Siyalele oyedwa phakathi kwabo. It's either usikhulu, it's either intombazane ukuze thina sizokwazi ukufika eqopheleni lokuthi sithole ingane yami. Ngintshene kodwa oyedwa phakathi kwabo ukhona uMasi. Singasizakala ngempela bhuti. Usikhulu ngiyamazi. Kodwa manje sikhulu angiboni ngahlangana nokulahleka amantombazane sikhulu umjido oyilungele umjido engimaziyo. So ngifuna ukwazi usikhulu lapha khona. Yebo. Intombazane. Awuyazi nje intombazane encanyana kuthiwa kuhlanya, angithi kuhlanyana. Kumpofanyana. Awuyazi. Kwazana usikhulu. Kuthiwa iyona agcine ebonakala ehamba nayo. KuLwesihlanu empofanyana encanyanyana. Kuthi uyiyona agcine ukubonakala ehamba nayo. Manje thina sibuza usikhulu njengoba usikhulu uyena lo ngalawo mculo. Sicabanga ukuthi lapho usikhulu uzoba nawo ukwazi naye. Yabona iyonakele kakhulu lento, iyonakele kakhulu. Yabona lento manje la ayisile ekhaya. Kanjani? Ayisile, singanibonayo manje singanizwa thina. Lento manje le inokuzwana nesikhulu. Ayisile ekhaya ngangaxabana nayo kancane kodwa ngizoniyalela bosifama senze kanje. Ngizonikhombisa laba ngakhona. Kunendlu kunendlu entsha. Nezwe. Manifika laphana angifuni bese lokhu nithi nizwe ngami. Njengoba ngila angizeli uzobuka indaba zabantu. Asazi umuntu nje lana. Kunendlu entsha esandangena kuyona le ntombazane. Lapho sebehlala khona nje abasekho la behlala khona. Ngizonikhombisa. Sambeni. Siyabonga. Wasikhulu bani isilingo wena ngoba sikhulu uyangimoshela yonke into engizamayo uyayimosha wena. Ukhuluma ngokumosha. Khuluma ngokumosha sikhulu ngoba mina njengoba mina sengingamathemba mangaka ukuthi ngizoba nengane. Wena ngikufica uhamba utholela wonke umuntu esemhlabeni. Wasikhulu ungazongidakela phenduka. Siyami no. Wawuza kumina ngisho ukuthi awufona. Umuzi kabalu. Awuhlangana nalo kunganangitshathi umuzi wami lo. Owami lo muzi. Wena uzo imali. Khuluma. Hawu. Yazi ukhulekani ngoba wayikhuluma lento ukuthi wena uthembekile. Oh wena usulalela okhulekani, usathana usuthanda nokhulekani wena manje. Nonhle yazi mfethu angazi why mfethu angazi why every time nje sibuyela mfethu wangishisa bese ilife bengiyiphila laphana. Ibingcono ngishona kule lento yokuthi ngihambe ngixoshwe fa ngifone mangize nje. Wakwenzwa phela lokho ukuthi abantu bafonelana. Yenzekala ngaba yikho. Wakwenzwa phela lokho. Bungakwenzi ngani ukuthi ungifonele mawuze. Bungafoni ngani? Mama usulokhu wami ngisakhuluma nawe. Uzoyilungisa lento ngoba ngingasenandawo indawo yokulala njengoba manje uzolungisa lento esenzekela. Lungisa indaba yakho namadoda akho. Malungisa ngoba emoshini indaba yakho leyo. Cha mina sikhulu uzohamba nawe ngoba ngizolalaphi mina njengamanje. Ngizolalaphi mina njengamanje. Uzobona uzolalaphi. Ingane yami ungayikhiphanga. Hayi bongazongibhedela mina ungazongibhedela ngizohamba nawe. Eric ungamisi kanjani ngiyacela indaba kumele usikhulu angene phakathi kwethu. Ngiyacela usikhulu esengenzelele ukuthi ngiyacela Eric. Eric ngiyacela ngiyazi ukuthi ula ngaphakathi ngicela ukuthi ungivulele. Ngiyacela, ngicela ungavumeli isikhulu engene phakathi kwethu, ngiyacela. Eric, ngiyacela bandla, ngiyazi ngenzela yonke into, isikhulu ngeke kwazi ukungenzela izinto ongenzela zona, ngiyacela. Ngicela uphume ngikuchazele ukuthi kwenzakalani. Yabona lezi ngane, ngihlale ngiy'tshela into eyodwa ukuthi okokuqala imfundo ibalulekile. Okwesibili abalindi izinto ezinhle ziyalindwa. Hayi, angiyazi le nto lezi. Lezi ngane zamanje uyakhuluma nalezi ungixakile la. Uphuma mina ngazi ukuthi kwenzakalani noma nje. Nami ngifuna umntwana ongcola onebhola. Hip hop twitch, yeah. Nami ngifuna ukuba nomholo like Liyolo. Nami ngifuna umntwana ongcono ophethe ibholo. Bathi Uzoke batheni? Angenzela amakangangozi mfethu. Yabona mfethu wawu-right. Wawu-right mfethu. Hey bo. Angi-right. Into engiyifice lapha mfethu. Mina mfethu ngihlezi ngi-right. Bengihlezi ngimtshela mfethu ngihlezi ngi-right. Bese sithini manje isikhulu mfethu? Yazi ngidinga ukubona kanjani mfethu? Lo ngugcine ekuseni. Lutho mfethu ngikutshela mfethu indaba mfethu. Kunabantu ade bekufuna mfethu sikhulu. Kwenzakalani nempilo yakho mfethu? Nalo sifana abo-3 mfethu. Kahle kahle suwenzani sikhulu empilo yakho mfethu? Khulu sithuma abantu besifazane mfethu. Bangabe ngithumba abantu besifazane ngazi ngilibele uphizo ononhle lapha. Unonhle. Angithi ngibonile mfethu unonhle lobe ngenzele itori lapha. Ngithi ngiyakukhuza lapha ngenzele sikhulu ngakutshela ngathi umjolo uzokubulala sikhulu. Yabo ntombazane uma ungafuni ukuhlukana nayo mfethu uzoba nenkinga mfethu. Njengamanje bafuna unonhle bafuna wena kuthiwa wena uyasolakala le ntombazane le uyayazi ilahleke kanjani le ntombazane ngithi yabo. Mina ngintshontsha ingane mina. Mina ngabakhombisa ukuthi abayilapha emzini wakho mfethu. Lo muzi wakho omusha lo sunomuzi wakho Prince of Life wena ungikhombisa. Wena ungalobe futhi usumuzi wami. Umuzi wakho ngoba manje unonhle wakho lapha ya. Esangweni. Mfethu ngiyabuya manje. Uyahamba manje. Ngiyabuya. Kunabantu kanje konje sekunabantu abaningi kanjani lana? Yimi awubani manje wena? Awuma ngicela ukuthi u-Eric ungishiyele wena ukuthi ungishiyele wena njengoba usefake wena la njengoba engangivuleni nje kusho ukuthi wena ufuna ngene la. U-Eric ukushiyele mina, u-Eric ukushiyele mina ngithi awume ngo-Eric. Wesisi, wesisi. Yimi wemama yini kwenzenjani? Wentombazane. Wentombazane. Ngikutshela into eyi-one, ngizofuna ingane yami lana. Ingane yakho emhlane lapho ney'ngane ngicela ukuthi wemama. Mama wesisa kwamama. Uyena lo sisi osanda kwenzani? Wena impela musuphika uyaphika wena impela. Ngihlangana no. Uye lona. Ntombazane. Lalela wena. Ngihlangana nentombazane, ngihlangana nentombazane. Phela yini ongangibuza? Lalela, lalela. Ingane Lalela. Hayi, ngijwayela kabi le ntombazane. Ingijwayela kabi. Ingijwayela kabi. Asikhulume kabi. Ingijwayela kabi. Lalela ngipha lalela ngifuna ingane yami. Ngithe ngifuna ingane yami. Ngithe ngifuna ingane yami. Yes. Ngithe ngifuna ingane yami. Yes. Ngithe ngifuna ingane yami. Yes. Ngithe ngifuna ingane yami. Ngithe lalela ngizokubona. Angabi kanjena, angabi kanjena. Yabona nje ukuphazamisa. Yabona nje ukuphazamisa. Yabona nje ukuphazamisa. Yabona nje. Ngeke yenze. Kanti imani kumele ngize ngichaze kangaka ukuthi lo siza wenu angimazi. Lalela, uyabona that's where you go wrong. Uthanda wena utika ilayini, ubani utika ilayini? Manje imali ke. Ima, ubani utika ilayini? Sikuphi isidingo sokuthi silokhe Ubani utika ilayini? Sikuphi njengoba kade ngisho ukuthi asikho isidingo sokuthi silwe. Sikuphi ngempela? Ukuthi sikhulume sixoxe kube right khona sizokwazi ukuthola usizo. Manake, njengoba embiza ngotika ilayini, egcine kade naye, umazelaphi? Imani imali ke imali. Manje mina ke nizosuka le nizolwa nami indaba engangibuzanga kahle senithola isitori senu sengane yakhe. Lalela wena, mhlawumbe ujwayele abanye abantu abakuhloniphayo, ungangijwayeli kakhulu, yes? Ungangijwayeli. Imali vele mina Ungangijwayeli. Asibontanga vele ngeke ngize ngijwayelane nawe. Ngeke ngize ngijwayelane mina ngeke ngihambe ngijwayelana nomama ngeke ngize ngijwayelane asibona. Uyazibona ukuthi uyadelela wayekhona wena. Njengoba ngishilo yabo angifuni indaba yokulwa le. Ingijwayela kabi le ntombazane. Ingijwayela kabi le ntombazane. Manje sanu Ngicela ningitshele ukuthi khona umuntu ka-Eric. Wena waxoshwa lana kwala manje. Umuntu Eric wenze njani manje? Ubani yena lo Eric? Imhlola yami. Nonhle kwenzakalani la? Usikhulu nawo kahle yini? Oh, wena usikhulu. Uyena lo ma usikhulu. Uyaqabukela yini? Wena usikhulu. Uyaziwa. Wena usikhulu. Mina ngihlala naphi-ke le nkinga? Lalela azongithatha nami kanjani. Sikhulu angikwazi nokwazi kodwa noma wengane yakho umazi kahle ukuthi usiza ukuphi. Umazi kahle. Kumele amkhiphe. Umazi kahle ukuthi ukuphi. Lalela. Uyabona nje baba. Awungazi mfana. Nami angikwazi. Yini pho kwenza ukuthi uzungishaya isifuba? Engikwazi. Yini ekwenza ukushaya isifuba pho? Uyabhamba lona, uyabhamba nje. Angazi usiza no. Awukazi. Thula wena, thula. Awukazi. Ngizokubuza into eyi-one. Ngizokubuza into eyi-one. Uyamazi usiza ingane yami. Ilahleke from Friday. Ya, Till now. ngiyamazi. Yagcina yaba nanangoku. Uma ngabe ngimbuza ngosiza uzongitshela ukuthi ngimlayini. Wena usubulala abantu manje. Ubani ososiza ufile? Wena uyayazi ingane yami. Ngiyambuza uzokwazi. Uyabona nina nobabili. Uyabona nina nobabili. Ngingenzela into elula manje. Ngingenzela into elula manje. Yiphi into elula? Khuluma phela masilokhu uthini nabantu bantu. Ngibebe ingane yabantu, qedana ney'ngane mina, qedana ney'ngane. Cabanga ipama. Iphi ingane yabantu? Phakathi kwabantu siyakwazi ukushaya yini wena? Iphi ingane? Lalela Uyayibona le? Uyayibona le drama. Uyayibona le? Yini inkinga yakho? Uyayibona le? Uyayibona le? Eyokuthi Ungilethele umama la wena. Eyokuthi ngizokutshengisa le ukuthi ingane yami kule nto ekuyona nje true wena yes. Eyokuthi ingane yami yini le ekhipha usabisa ba? Hayi fana, usabisa bani? Uba nenkinga. Usabisa bani? Please hold me. Usabisa balo. Usabisa balo. Usabisa balo. Usabisa mina wena. Usabisa mina wena. Wena khipha ingane yabantu. Ujwayela ngakona mase uphakathi kwabantu siyakwazi ukulwa manje. Lalelani. Kusagingqa abantu. Lalelani ke nina noba ukhulu. Ujwayela kabi. Lalelani ke nina noba ukhulu. Njengamanje ngidinga isolution. Awuthese nofazi lo unambe naye la. Ngikushanyisa. Uyathola kanjani ingane yakho? Ngidinga isolution nina noba ukhulu. No. Lento yaqala kancane ngephupho ngase ngizwa amazwi ekhuluma nami.